Yabona nje, yabona wena Duncan. Mina ngakutshela manje. Kunabafowethu abawucula umaskandi abangasazi isiZulu njengoba ngisazi. Ufuna ukwazi lo. Ngizama ukuchaza ukuthi Big Zulu udlala ibhola akusho ukuthi njengoba kumlandeli ulazi ngapheke kwami ibhola ngoba udlala akusho lokho. Ufuna ukwazi manje mawuthi abaculi bomaskandi ngithi bakhona nanoma inoko awukalekisi njengoba ayabazi phela ukuthi basazi isiZulu bonke. Ngithi bakhona bowuthe njengosikhofa nje angazi nje ifika nawe le question ifika nawe le question Duncan akashong hayi angifaka kuzwanga ukhona akazi nokwazi Duncan akashong uzakho ukuthi ufuna ukulanda enye indoda mhlawumbe benganakile hayi ke hayi bo mina ngishilo ngathi mina uBig Zulu inkabi yabo ngofa life akhona wena shaya impempe usho kufuneke kwenzeke kuphela naye ngiyamfaka uhamba nathi wena uhlala nathi wena uhlala nathi wena nje usho ukuthi wena uZulu bakamgwaza ngomkhonto uthi hayi bo angazi ukuthi kwenzekeni uhlehle ifana lento ishona leyo iyafana nje ngithi mina ngofa life akhona nanoma yinini shaya impempe wena phela ayo Duncan nokawo kakhulu wena kawo saba nawe again mina wena usegcwalisa iquantum manje dala lapha dala wayi nkabi mina mafesi ngangifaka ngempela kulelo manje impesiyilwayo la impesiyilwayo la nenkabi ithi cha ayizakwe ngeke ulunge ngesiZulu ngithi mina nkabi ngimdala kakhulu ngoba inkinga nginibhanqa nobabili ngelokishi ngeke lilunge naleli lokishi la ngebufa leli lekotoyi ngeke lilunge awona mfana sikokotoyi ngeke lilunge nenkabi ngeke ilunga ubhexe shathi upapa beni nenkabi upapa beni nenkabi ngasesizulwini ngeke ilunga ikhona yona enkabi uthi mina ngilwa ngesiZulu ngesizulu hayi kabi wena usu inkinga wena uhlaziya kakhulu ususho isiZulu sotshwala noma ukhuluma ngesiZulu ilimi hayi ngisho konke kabi uyazwa ngithi mana okay angithi ngizochaza phela ngithethele ngichaze mawuthi usho konke yes ngesiZulu sotshwala ngiyavuma lapho ukuqala ke sowuwina hayi yini ngithi kuwena nkabi uma udlala ibhola kusho ukuthi umlandeli oseceleni ngeke alazi ngapheki kwakho wena uyalidlala unesiphiwo nkabi kunabantu abashaya umaskandi engibahlulayo ngesiZulu ngisho ngayaphi uyephi engibahlulayo ngesiko ngoba bona banethalente lokushaya umaskandi kwaphela so wena nkabi uyasazi isiZulu nosiko nesiko kodwa ngithi mina ke ngiyakushaya mase kuza kuleyo konke nginzima kakhulu so awusakalekisi manje so uyasho ukuthi uyangishaya ngesiZulu wena ngingakushaya hayi uyamuzwa ke Sikofu ngingakushaya uyangabaza nakulento oyikhulumayo ulobu uyangabaza nje phumela obala usho ukuthi uyangishaya ngesiZulu hayi phela ngithi mamela nkabi ngithi sengikuzwile ushaya vele so angeke ngime ngeenyawo zombili ngithathe le engomeni bese ngiba ngaso ngithi ngoba ngizwe lokho sengizokushaya cha angikwazi nkabi ukuthi usazi kangakanani so ngeke ngime ngeenyawo zombili uyangizwa yeah angikwazi ukukudelela kangako kodwa ngithi cha ngingakwenza yabo phumela obala ngithi mina wena uqonde ukuthi uyangihlula ngesiZulu ngithi cha nakho Skuva uyahlula ke mzwili usho nje amagama kunzima ukuthi aphume emlonyeni ola lokishi
Asenze lutho ke lokishi. Nginamandla Mazero. Uyabona ukuthi Hayi sikhona ngithi sikhona la. Phela wena. Sanibona. Phela wena mawungangena Mazero ngagijima mhlawumbe la ku 2. Cha ngithi mina yangithi ngingoba sikhona. Angagijima labo. Yabo la kulo 7. Yabo imake yabo kulo 800. Ola. Ngino 4. Ozela ngami. Kuno 400 wabantu ola ngenxa ukuthi hawu usakwe. Hawu nanguzakwe. Angisaphumi. Nakaphuma. Yabo. Kuzosuka ekudilika abantu. Yabo manje njengoba ngila sanibonani bafowethu. Ngiyabonga lo lokuqhasenisa nalo la. Udankeni udagayi. Awukhona u45. Ukhona u45. Yabona mangaqala manje ngithi la ngicela bebhale la kuthiwa Skuva Nation. Oze ngoskuva la. Akabhale manje athi Skuva Nation. Bese sithi oze ngenkabi. Ngisho khona ngithi kulo 45 kusawu1 lo. Bese kuthi abaze ngenkabi. Ngiyacela manje. Le anginandaba naleyo nto mntana. Ubasile. Ngicela benibhale manje la abaze ngenkabi nibhale ukuthi inkabi nation. Abaskuva bafethu. Bese baze ngami la ngicela lithi bafethu. Kumela phezulu. #Magolide. Hayibo. Akenshaye labo bafana bakithi nithi #Magolide. Ngicela ukubonisa Skuva sibhale ukuthi Skuva Nation ezinkabi sibhale zithi inkabi nation. Home ground inkabi. Naw nakho ke ayikwasuka akwasuka ke bafana. Hayi bafana hayi. Skuva Nation. Zangwe Skuva Nation. Hayi. Home ground. Nange seyithethisa inkabi nekabikazi. Hayi izinkabi nenkabi. Nange bathethisa manje. Way babhela. Hayibo. Lalela ke bheka ke manje ke ngizovele ngithi bangasanifaka. Ngizovela ngizathi hayibo. Uyabona? Cabinet ke manje akusayiwa nje awu ke singasabafaki ke nje bonke. Ngihamba nawe general. Kahle sojatshulisa umuntu oyedwa ovelayo. Hayi sebephezulu phela Ubodwa nje ukuqhamukayo. Awu kahle Mazero. Skuva Nation. Angighosti ke mina. Skuva Nation. Hayi bo Cabinet so yahlu so proud ukubona manje. Hawu. Cabinet cha. Buka abantu bayokutawu. No, yes, but nginamandla yes. Awulezela kumina. Lesana uzosikinga gabe. Hey bafana bakithi nangisiza ngashaya igolide ngithi angibonge. Kunina ngicela ukunibona njengamanje niphakamisa. Noma ngabe uyithe ngaki album. Ngiyacela lapho ubhala ukuthi Sakwe Nation awu bafethu nazoka. Hawu nazoka. Cabinet Okay ngiyaqhubeka ngiyabhala yabo manje. Skuva Magoluva Cabinet. Skuva Magoluva Sakwe ngihamba nawe. Uthabile uthi Sakwe lala phansi e4 sec. Hayi ngiyadala hayibo hawo. Usungithini nje ngilala phansi ngiphatha kabuhlungu kanje. Ngikutshelile ngithi udlala phansi. Ngiyadala mama. Sakwe Nation, Cabinet. Yebo, Cabinet yonke. Sakwe sinqawunqa uthothi by nature mmoja mfowethu. Hawu bafethu angaqhamuka phoma isikhathi. Sicela ukubona lapho nithi Skuva Nation. Hawu. Nithi Sakwe awubafowethu Magolide Sakwe Nation. Sakwe all the way angiqamba banga bafowethu. Lalela uthi ukarabo. Sakwe all the way and a bit of Skuva. Awu bafowethu Big Zulu siyakhothama awu bafowethu Cabinet ayisifikile ke ayisifikile ke ayashaya ke manje ayisiyaqhamuka ngempela hayi ngeke iCabinet hayi account ya buka nje manje Sakwe Nation Cabinet Cabinet awuyibambi phone mhlawumbe futhi khona into ezokwenza baphetha thini njani hayi yabona ke nyiwa manje mina ke straight yamawubamba ifoni hayi kahle sikhulu musukuvela hayi inamandla Karabo inbox mama bengidlalela yezo manje inbox lezi nakho buka Skuva Nation Duncan one way
Skuva zako Big Zulu. Cha phela bese bekwenzela ayibhosa ukhala. Ah no, I know. Sibonge bafowethu. Sisayoshaya ingoma ke manje bafowethu. Lonyiwa. So shine ulethi 1000 lenta. Uyalitabuka uyasho ukuthi awu. Baba yini bafowethu ne? Hey uJunken ko ulona uzakwe kodwa hayi. Siyanyuka phezulu. Leyo bafowethu baba yini nibe right nje kakhulu niphile usho lapho Nkabi sithi swale Nkabi Nation bengidlala njalo bengidlala Karabo uzakho uyaxolisa kakhulu ngokuthi akhulume leli agama bekadlalela xolisa amazera hayi lento yaselokishini bengidlalela mama bengidlalela mama ngibonile ubhala uzakho iNation yeah love you so much Nkabi Nation shwele Skuva Siyabonga bafethu siyabonga shwele man shwele